yazi kona sehle lapho akukho mali akukho business into asizoyithini le ukho ukuhlala nje yo hayi Yawe nje thina fethu silenkinga entwana ngempela thina ubani uzitholela nje umkuze eshonile ngoba noSibonelo nakaziwa nokuthi kuphi hayi ihlisana umoya kuyazibona sendleleni angeke sabasho ukuthi ena ungakunini uyeza eshutha oh ayingcono wanti makunjalo wena vele kahle asifanele athathe over la business nakubo acheck ukuthi yonke into ihamba ngendlela okuyona yona Fuke wenze leyo mpahla mfana le Irish whiskey le yana mfana uyifaka ama ice nje kalakatha ayibumnikeza ubhelo asinayo imali ewhisky so awu kahle fake lapha kwi-tap yami angibi bongani usibune tap lana yazi walo thepha khuluma ngayo igcwele fethu yazini ngesakwazi fethu ukuthi sikunikeze iwhisky ngoba manje wena ukhokhi because egcineni ugaxelisa mina bazogcina sebeyibamba emholeni wami le mali lena hayibo Fuke sikhuluma nami kanjani Dabula ngibamba umfana wami elela mhlambe kwalowo mholo okhuluma ngami imina engizobe ngibamba kuwona kahle futhi ngiyasola ukuthi wona seziholele imali eThixo Bela ngithi uthi uyinciphisa kancane yabo ngithi uyehlisa khona uzophaphama ubusiyadelela ukhuluma ngani ngempela sibuku yeah ukhuluma ngani sibuku okay sale sengintshela ke unofficially amaduze nje mina uzobe sephethe la mina uzobe phethe intambo la kwanjoma kahle